Wemahlokofu, ngiyakubongela mfana kithi. Intombi ikhethewe. Kodwa uzukhumbule la mazwi. Oyishayile. Akakayosi. Oyosile. Akakayidli. Noseyidlile. Udle icala. Uyibambe iqina Mahlokofu. Abantu esibakhonzile nabasondelene nathi ibona abasiqumba phansi sisithole sesiwe ngesifuba. Uzobaqaphela labo bantu. Uzongikhohlwa lokho ndodana. Lalela wehlanganisa idede mina ngizwana nalo uyangizwa? Idede angizwana nalo ukushafa nami khipha amazinyo down the floor uyangizwa? Ngangithini wena? I eating down the floor. Down the floor. Hey, hamba la. Awufisa la mafeza. Hayi, yengakho nento ezinhle zona la mafeza. Ninolaka pha.